ngibikeleleke babukele emakhaya ngibele lapha sohlelo lethu because babukele emakhaya ngibikelele yona-ke ingwenya endlezinye ingwenya babukele emakhaya namhlanje-ke la sibhalele usisi wathi ucela simsize sihambeni naye siye kumuntu amqashile ukuthi amsebenzele and akamholeli sekuphela u-3 months kodwa kaye babukeli nani niyazi anginamane angiyeli ngamane ake sinikeleni khona before sinikeleni khona babukeli ngicela ningakhohlwa-ke ukuthi njengoba nje nizwa ama-sound nizwa izinto engazi ukuthi ziyalaleleka zisemaceleni phela i-reality show le and izinto esizenzayo angeke sikwazi ukugwema umsindo osuke ukhona mina senijwayele kakhulu ukubuka kuzobe sekuthiwa liphosa inhlabathi eparishini labantu kodwa bafethu i-reality show la sifika khona showcase ngeke ungazizwa izinto ezenzeka emaceleni ezoqhamuka kwe-background kodwa-ke sozama ukuthi silungise loko eningakujabuleli ngithi-ke ngibonge danko Susinana. Kodwa ayikho inkinga. Uyaphila? Kuyaphila njani? Injani sisi? Yebo. Sisi la mina ngicela uqale ngigwenya edlezinye ngihamba ngaphansi kohlelo emgwazana hamba nanango sisi nje ukumbona nje uyena osibhalelile bathi ucela size lapha. Ngibhalela ngegama. Okay, ima-ke ngizomtshela nje sisi ngimdedele ukuthi kube yena ozoxaya sisi cela isichazele njengoba sizela nje kasisi size ngani ukhumbule sisi asizele kabi yazo ungaze nje uthuke mhlawumbe kungaze hayi size nje kahle sizoxazulula inkinga phakathi kwakho nesisi sisi khuleke nje sisi ungasaba Ngizikhona sisizinje kade ngisebenza nesitolo siphela ngezinto awungibhekile and ngicabanga ukuya manje ngiyakhoza umholo wami awufakeli lezi isitolo futhi ziyashoda manje isidingo sokuthi ulethe abantu abadalazi sikuba phela ngisibona indaba ungazange uzotshala mina mehlo namehlo sikhulume kahle ngikhuluma phela no-boyfriend wakho ngithi ngikhomba kuwena mina uma ufuna uze kumina hayi ku-boyfriend yami bengikhuluma nawe futhi ungiziba bekumele ngenze njani wena sisi uba uqashe umuntu yimi eqashayeni wena uqashe sisi yes manje uyakhuluma ngibona lapho ngiyibuza ukuthi ufunani kwi-boyfriend uhlala ungekho bekumele ngenze njani ngifonele unayo inamba ungawabambi nje amakholi zami bekumele ngenze njani mina umkholo uzowuthola sisi ngoba phela ngakucahlezi futhi ngikunika imali ye-transport ehlezi ngikunika ngayo ugibela ngayo uye ekhaya kini naye fane ngabe uyayibala bese cela isichazele ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngithi yamuzwa sisi uthini ukhala ngani ngiyamuzwa sisi sicela isichazele ukuthi inyanga engaki uhola malini ngenyanga ukuze sazi ukuthi imalini ezodingeka kusisi ukuthi ayikhiphe lo sisi lo ubengiqashile esitolo ukuthi ngidayisele isitolo so uma ngisebenza isitolo bengihonela u-2000 because bekuyisitolo esikhulu uma sekufanele ngiholele bengangiholeli kwaze kuba inyanga eziwu-3 njengamanje sekudisayide ukuthi ngibhalele izinto ukwazi ukuthi ngiyisize akangiholeli uma ngithi ngamfonela amakholi zami ngawabambi ngaze ngakhuluma no-boyfriend wakhe u-boyfriend wakhe ngisengikhomba kuyena bese ngizengibhalela ukuthi ubhalele isize sisi sicela usichazele ukuthi kwenzakalani isitolo esakho noma esa-boyfriend sami isitolo okay esa-boyfriend noma esakho no esami isitolo imali ngenapha ngena kuyimi okay awuchazeke-ke ngoba okay kushuthi kahle kahle la sifike kumuntu orayo okay sicela sichazele ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi usisi angaholeleki profit isitolo sami kanjani ayikho imali incane esitolo imali uma ngibala usuku nempahla esongiyi-order akupheleli imali ayenzile kulolo suku incane kodwa abantu bayagena esitolo bayagena njalo esitolo malanga esitolo shuthi uyayidla imali uyayithatha imali angithathi mina imali imali
manje njengoba usho lokho lento oyishoyo ubuye wahlala phansi nosisi ngokubonisa into osichazela namanje unamanga lo ngangamtshela ukuthi i-profit ayikho lesitolo akwenzeki ngaze ngacabanga nokuthi isitolo sami ngisivale ngenxa yokuthi angiboni iminyakazo wenzakalayo amanga-ke manje lo washoyo imali ngithamthathele esiphoketheni nami ngimnike meyizogibela i-transport eya ekhaya kubo akazi ukuthi unayo ufuna umholo muphi kuyimina nje nami anginayo imali lapho isitolo ngisizwa yisona lesi sitolo bengodile ngalolo suku imali akukho mali mamela sisi yazi ukuthi uphuma kanjani anginandaba nalokho ngisuke ngiqashile ngikusiza nje ukuthi ungenzele lonto uyayithola nje imali ngaleso sikhathi ngisuke ngikunika ngaso manje ayikho okay imali uke wamchazela usisi ukuthi kwenzakalani ngomholo wakhe ukuthi yini angaholi isizathu phela yabo ngeke uvesela ubambe imali yomuntu mase ungasamniki isizathu sokuthi yini engaholi no benginike vele bengithi uzofunda isifundini sakhe sokuthatha imali yami laphaya impahla yami lapha angazi kwenzakalani ngoba phela angisenza kahle isitolo khona usisi wangidayisela kahle kabi wayenza kahle kabi manje masekudayisa wena kunjani ama-customer ayabaleka short awabaleka ungamxoshi ngingixosha ngingamtholi ngisho omunye umuntu engingangisebenzela futhi yabo akuhambi kahle ngibuthi wayo ungangiholeli imasisi kodwa ayikho fair ngeke phela ubambe imali yomuntu wayo ungangiholeli akwazi ukuthi uthathe ifoni yami don't give it ngoba yini hello cela phansi sisi asisithandi silaphi isidingo sabantu buzongibonisa nabo shuthi la awusangiholeli phela manje buzongibonisa nabo abantu la emphakathini nje emphakathini ke manje kuthiwa ngiyamholela ukuholela ini singeke ngikholela ifoni yami yazelaphi le phone enje ngizoyiqhekeza khona amaphara mawesisi imali mina umbuzo wami ngifuna ukwazi ukuthi njengoba usisi la uzokwenzakalani ngoba uyamuzwa ukuthi ufuna umholo wakhe belingane abantu yasebenza even if imake even if noma kuthiwa umuntu akenzi kahle esitolo umuntu hayi ukuthi uvese nombambela umholo wakhe umuntu uyamtshela ukuthi sisi akuhambi kahle esitolo sicela ukuthini udedela abanye ngoba masisebenza nawe akuhambi kahle umholela imali yakhe mase uthi uyamxoxa makuwukuthi akenzi kahle awuvesane futhi umxoxa uqala umnika iwarning umuntu umtshela ukuthi sisi awenzi kahle esitolo yabo imali esi-expectile ayifiki kodwa wena uyahola every month so besicela ukukutshela ukuthi kule nyanga i-last chance yakho yokuthi uma ungenzi kahle next month isicela ungabisabuki understand injalo nje into ngeke uvesane uxoshe umuntu noma ngeke uvesane umuntu ungamholeli nje kanjalo lento oyenzayo fana nokuthi uyamtapela phela imali yakhe nawe angitapela naye imali wesisi nangu sisekhaya ngeke mina ngeke angifuni ukuthi kube ngazi ukuthi ngihamba ngesayidi sisi nangu sisi uyakhala ukuthi izinto zakhe sisi sicela usichazele ukuthi akakho sisi umsebenzi awenzayo lapho kanjani ukuze si-understand esitoleni sakho kwenziwani yabo ukuze si-understand ngadayisa impahla enza ama-Friday namagwini amapostolo amashwana impahla nje nekhona nempahla ikhona enkulu nje store is right yes okay sisi uyamuzwa uthi yena inkinga yakho uyalahlekela lapho kulesitolo sakho ngathi akalungise amakhundana yangena ngengidayise phela impahla eseyigqobelile impuphu masekungenwa amakhundana ngenza njani mina amuzwa ukuthi no awukho amagundane lapho awukaze ukhala ngamagundane uzokhala ngamagundane manje ngoba sesila uzokhala ngamagundane manje awekho amagundane esitolo sami usho utshela ucela ukubuza sisi ukuthi amagundane adla impahla
kushuthi amagundane adle stock sonke. Asidli sonke. Okay, yes. Kodwa khona ayahlupha. Okay, meke ladle igundane wena uthatha uhambe nalo. Angihambi nakho kuyisitshaka lapha esitolo, kuyisitshaka lapha esitolo. Uphumile kuseni. Uphumile kuseni. Ayindaba ungaze ngibone mina ngoba ekuseni bekukhona esitolo. Awuzange? Yini ungambiza usisi azobona? Angimtholi lona akatholakala endlini yakhe. Kanjani? Ngivele ngingamtholi nje, fica ikhiyiwe. Ngisuke ngibhizi nezinto zami nami. Ngenza njani-ke mina amakunta bemengihlupha? Sisi, waya-ke sisi wafike wamtshela ukuthi kwenzakalani amagundane adla ukudla. Ngaya endlini yakhe fica ikhiyiwe. Imali. Ushuthi wena yenzeka kanye lento yamagundane. No, sisi ngifuna mina kungabi ukuthi sithatha ama-side, sifuna uku-understand. Yes. Yenzeka kanye noma ihlezi yenzeka. Ayenzeki njalo. Pho wena uthi waya kanye. Yes, ngaya. Sisi lalela la. Musukusenzile. Angithi usithe sicela sizosiza. Pho manje lembudano oyikhuluma manje lana. Ngaya endlini yakho kodwa ngaze ngimthole. Shuthi amagundane afika kodwa. Awafiki kodwa. Afika kodwa amagundane indaba shuthi phela igundane alihambi lize lidliswe umuthi. Shuthi le gundane njani mase ngitholile igundane lisuke selitholile lapho isitolo indawo. sakho njengamanje kubhekile phansi. Wangibiza uzongitshengisa lokho. Ngeza ngazokubhenjela kho ngaze Kakodwa. angithi na ulali njalo. Hlezi sihlulana lemgaqweni ukuze uzongitshela nje ukuthi kunombhobo la amagundane ayaya. Kanti imali ushiya kuba? Ngishiya kuyena. Pho manje Ngiyambawa umuntu wena oni. ima sisi ngifuna ukwazi. Ngiyambawa. Ukhesha papi? Ngikhesha kuyena lo ngiyamtshela ngizile. Imali. Akazangitshela. Ngakutshela. Imali. Okay sisi. Sicela ke ukuthi usibekele wena kahle kahle ukuthi even if noma cha njengoba usise ethi kudliwa amagundane. Mhlambe awukakaza wena into kanjalo mhlambe uyisuspect noma mhlambe uyibona. Hayi angikaze nje ngibone ukuthi. Uphika ingane. Yazi ngingahamba manje sakuse sitolo ngoba uthi angikaze ngibone ukuthi wena nje uya ifela ukhuluma iqiniso nje usho ukuthi izinto uyazithatha uzihambisele ekhaya. angizihambise ekhaya. Isidingo sokuholela ke nami bengasiboni. Angithi kungangiholela kungangiholela kini. Sisi ukuthi iye ekhaya kubo kanjani? Ikhaya lakhe lehlala khona nabazali bakhe nabantwana. Okay, Ukungangiholela kini. Awungiholeli. Angithi. Awungiholeli. Angithi sisi Uyayibambisa ke manje. uthe wena angithi angigoleli angithi. Yes. So ingakho Ingakhethatha. Angithathi ngiyadla phela sitolo. kanjani manje sisi awusichazele. Ngiyadla sitolo. Kanjani? Ngiyadla. Chaza phela. Angithi imali esengizonginika yona nje osuke uzothenga igrocery. Isidingo sokukunika ke imali naso. Ubungasanginika. Uyathatha, angithi uyathatha, angithi uyathatha lapha esitolo sami. Imali sisi ngifuna mina ungiqonde kahle kahle yabo. Mina futhi ngiyamthanda umuntu oqondile okhuluma into ekuyiyona. Lalela asithengi butho basisi. You understand? Nawe futhi asithengi butho bakho. Usisi the time ade usebenza lapha kusisi. Ngifuna mina ukhuluma into ecacile. Ubuke uthathe kancane. Yes, beka ngithatha ubade ngangoleli. Okay, ubuke uthathe kancane. Yes. Mhlambe estimate nje mhlambe uthathe izinto zemali. Lalela sisa lalela la sizolungisa asi. Yes. Ukhumbule ukuthi konke ozokuchaza kuzosiza wena egcineni. Yabo futhi uma ukhuluma iqiniso sizokukhulumela kahle nosisi. Sibone ukuthi isolution imali yakho ukunika kanjani. Khuluma wena sisi iqiniso. Yes, bengeke ngithathe phela impupha ngithi kabe singenayo. Ngoba yini bengangoleli. Bengeke isikhathi lalo singadlile ngebengisebenza. Ingakho bade ngithathe iphupho ukuthi mhlawumbe mawukuthi mhlawumbe khona inyama ekuzini efridge khona sitolo ngiyayithatha. Bengeke silale singadlile ekhaya. Ngoba phela bengasangiholeli nje. Okay. So manje njengoba uthi ubudla nje ubudla kanjani? Abengisho phela mengilanda ngiyakwasebenza ngingadlile. Sisi ukubala lokudla kudla sisi. Hayi bengingakubali ukudla kuhlala. Bengibala nje lokho kulahlekayo isitolo sami ngibona naloma ngibala imali ukuthi hayi akuhambe kahle. Okay, awusichazele imali kuakhambi kahle kanjani? Imali ekade igena ngikade ngisaqala ukungiqasha ibiningi. Kwaya kwagcina hayi unciphe yehla.
nempahla uma ngisuke ngi-odile ngisuke ngibona ukuthi ngi-ode into ey'ngaka ney'ngaka kodwa mase ngibala ayi Sisi, Akuhambi. wena uthini umukhulu no ntombazane khululeka dela igazi ukhulume ungasabi sinawe thina ukhumbule ufike nathi so uma ufihlela thina izinto ngeke sikwazi thina ukukusiza kodwa uma ukhuluma iqiniso phambi kwethu sokusiza sisi Kodwa nje sesibekhanga ube quiet ukufuna ngenza njani mina? imali niko ngoba ubungeke Bekumele ungashayisi ngikhokhele nogesi khona lapha esitolo. Kumele ngenze njani? ugesi ubukhokhela kanjani Uma ugesi uhambile ugesi esitolo uyahluka. okay Kumele ngikhokhele imali, kumele ngilande umuntu ozongikhandela, umuntu engizomkhandela kumele ngimkhokhele. kodwa awukazi wangitshela lokho Ngeke ngizokutshela ngikuthathaphi. fanele ungitshele ungifonele ugesi ngiyatholakala kanjani Ugesi uyahluka. Oh, Umuntu nyoka, okhandayo kumele Nyoka, nyoka. Yes. oh Kumele ngenze njani? sisi ukwazi sisi ngiyakazi wangitshela sike ngiyakuzwa ukuthi uthi kumele ukhokhele ugesi ukhokhelwa wena noma Ukhokhelwa yimina Usisi. because mina suka sesitolo. ubani owakunika imvumo ukuthi wena iba in charge kwizinto zogesi nana wena sisi ya ngamnika imvumo ukuthi uma kuhamba ugesi ngesikhathi enza ama-fried nani athole umuntu oh hayi ke ilula uyayibala lo manje hayi ngimali kodwa akakaze angitshele ngendaba yokuthi ugesi uyamhlupha njalo ngikwazi hayi ikho inkinga uyazwa-ke sisi so manje-ke kwenziwa njani-ke kuya phambili from la manje mina nje anginayo inkinga naye usisi kuwukuthi nje ngingambuyisela esitolo uma engaqhubeka azisebenzi yayisebenza kahle ekuqaleni saqala ukusebenzisa saqala ukungisebenzela uyazwa-ke yamazwe sisithini siqhubeke nje kahle kodwa mesenza nje no angimdingi wena uthini sisi cha phela konke kulele kuwena ukhumbule futhi ukuthi isinkwa lesi and uma usungasasebenzi uzokwenza njani cha lalela iphutha liyenzeke kuwe emntwini kuyenzeka nje ube nesandla uyakhuluma lokho mfethu ngiyaxolisa nami kusuke kwashelela isandla yabo bengicela ungiphe ithuba lesibili ukuthi ngenze kahle kodwa makuwukuthi ukwenzile uyakhuluma kodwa makuwukuthi awukwenzanga isidingo sokuthi uxolisa sikho kukuwena wena ikuphi okuyikona Sisi ngiyaxolisa ukuthi ngathatha impuphu ngeke ngayithatha. imaki wathatha impuphu eyodwa Ngathatha yodwa. zonke le nsuku nje kuphe yodwa Iyodwa impuphu engayithatha. iyodwa impuphu Iyodwa. oh for 3 months uthatha impuphu eyodwa Ngathatha impuphu eyodwa nje. ayikho lento eshoyo ngiyambona manje ngenza isilimo shuthi Kanjani? yena usefuna ukuphuma shuthi ngezinye indlela sis mina ngithe la iba honest makuwukuthi awukho honest uzosizakala kanjani mina lalela la ekugcineni ngifuna ukuthi wena ubuye emsebenzini kube kahle nosisi yabo Okay sisi ngiyaxolisa ngathatha. lalela sisi khuluma iqiniso Shebo. Phakathi singasilala singadlile nengane yami nina nihlekisa ngabona lapho ngihlupheka. angihlekisi ngawe angihlekisi imake ngawe sisi asenzeni kanje usisi uyayivuma izinto usisi ayisho kuwena Yes. zizo uyathatha igrosa uphinde uthathe futhi nemali Yes. okay phinda ninge nengane yakhe mayifika lapha esitolo Yes ngiyavuma lokho. okay sisike sicela usichazeleke lana-ke maku kanjena-ke wena-ke ungenze njani let's say wena usisi ungenze njani maku kanje Ngamxolela mayivuma. sisi uyeza ngiyamuzwa wena uthini hayi kulungile uma ethembisa nje ukuthi angeke aphinde enze lento ayenzayo kulungile ngeholo lakhe ngizomzama ngokuncane hayi yonke imali kodwa ngizamnika makufika ubaba lekhaya Nengafiki. uzofika yabuya umsebenzi uyezwa-ke sisi Ngiyezwa. kodwa ngeke zipheleleke ngizomnika nje lokho okuncane sobe sivumelene ngawo Nowabili. ya sovumelene sobabili sisi mina nguwena ngabe ngiyalibonga leli thuba
njengoba ubona la ngaphandle kunje uma uyeka la uzophila ngani. Hayi noma uneplan phela ungayeka. Kodwa mina nje for ukube bekuyimina ebengise nguwena bengizophinde futhi ngibuye kwesibili sengibuya manje sengenza kahle. You understand? Ingane yakhe esitolo benze njani? Anakhe stall befika ayinikeze imali yokucrash, ukudla ama-Friday, magwinya yonke into edayisa lapha esitolo. Ububuye ungangiholeli phela nawe. Okay, Ingane igenaphi la? asenzeni kanje ukuze sizokhipha yonke into professional. Usisa kanankinga ukuthi mhlambe uyayipha leso sikhathi ingane ikhona. Hayi ukuthi ingane isiphile esitolo phela. Nawe awube umuntu. Uyasebenza lapha yana. Ukhumbule futhi ukuthi akusise sakhe isitolo. Uyasebenza wena. Into ekumele uyenze ukuthi ingane ma uthatha something ushaya ephaketheni lakho uyakhokha. Uyayikhiphela ingane lokho ukhiphela kona. Lento ukuthi uthathe kanti yini semtapweni ndani. Akhona umtapweni kodwa bengangiholeli. Nephela ke. Ungathathi excuse yaloko wena bemele wenze kahle ukuze ezokholela usisi. You understand? Understand. Neke so njengoba ethu usisi uzothi mayibuye uba indoda yakhe mase beyakulungisela kuloko okuncane abakupha kona and futhi wenza ubuntu nalapho. You understand? Yes. Awube umuntu. Yebo sesizoba umuntu bemanje uzoshintsha. Ngingena into engiyifuna nje, profits. Nayo isebenzela ingane zayo. Yes. Uhamba uvala isikhala semagundane. Asiyeke nje amagundane ngoba mina nawe siyazi ukuthi nawe ubuthi uyayizamela. You understand? Angithi? Hayi la sesikhulekile. Alright hayi. Sicebisa ukuthi sikuphazamise kanjani la endlini yakho. Uyabona ukuthi kahle besingezile kaphi. Sizolungisa inkinga yini. Sicela ukubonga. Sesindlela ke sisi asambeni mntana. Inkosi. Siyabonga sisi.